Ayinsuku wahlala phansi tete no-sister waphuza amanzi alethwele pink. Oh, okay, is behind uthi uyawaphuza anenkinga yamadimba futhi. Glory to Jesus. Bazalwane bami, this coming weekend, Saturday, a whole day silapha esontweni. As you know, the youth has organized a session yokubuka ezemfundo and it's going to be a great time. Isikhathi singambe cha 10 ekuseni. What's the time? Thank you. 10 on Saturday. It's going to be Career Expo. Qala ngo-10 until what time? Uba so, oh, until, it's until what time? 10. Shona ngo-12 siyaqeda. Qedwa ngo-12. Phinde futhi ngo-5. Qedwe nini? Shona ngo-8. Okay. So 10, I have seen the program. It's going to be a wonderful time. So all the youth and all the people that loves education, please be part of that. You'll be encouraged. Then in the afternoon, it's going to be a great time of worship. La esontweni bacula kahle laba omaqhawe. Futhi ngesilokhu wafaka isibuko, into yakho ihlukile. Ngoba uma ungakayifaki isibuko, asikuthemba sibuye sheshe sibuye kancane. Kodwa bekwaba nesibuko, ithemba lethu liyaqina. Manje maqhawe njengoba safaka isibuko, into yakhe iphakeme kakhulu. And we thank God for that. We're going to have a great time the whole day at Civic Center. Then on Sunday, again, the program at College of East Strong, where we celebrate bonke abantu akade bethola amajazi this year. I'd asked that maybe siqale from last year. We'll see, but sozo abaphathi benkonzo, i-desk lezemfundo ukuthi decide kanjani lokho so that we celebrate them. So I'm just making those announcements that this weekend, noma ngathiwa kushone uziphi, ungayi, be in church. Amen. I want us to look at the statements made in the records. Khona lo baba wethu uProphet Sandile Msimang uyabhala izincwadi. So ngithi ake sibheke incwadi yakhe. Umfuthu wesivathu. Ngithi ake sibheke incwadi yakhe, volume 5. There are statements that I want us to look into them and be encouraged in this subject of faith. Amen. I am of a view that when nothing has been said about faith, therefore we should not expect everyone or anyone to have results in life. Faith is about results. Amen. Amen. Results when you pray, results when you give, result is the whole idea behind the principle of faith is so that you shall have results. Amen. And I told you the other day, life without result is boring. A stagnant life is a boring life. So faith enables you to move to the next level. In fact, you will know that you are in faith because faith will refuse that ube wanele la usewukhona. Luthi ukhona khona okungcono kunalokho. Uyezwa loo nto? This is, you know faith is functional because ukholo mase kukhonto likwazi ukuyifukula, alutha ke sengi-right, luthi yini enye futhi engingayifukula. So the desire is that you should have results. Suke la masufikile wa right la, uthi ukholo uqhubekela ngaphezulu. You do not remain the same in faith. No, uma kuwubuhle kufanele bande ubuhle. So I'm just saying that that's the purpose why we look to the subject of faith. So there are statements that are made by Christ to the subject of faith in the records of Matthew chapter number 9, verses number 28 and 29, I think it says so. Ulandelwa zimpumputhe uJesu. Impumputhe. following him, ziyamemeza, "Jesu, Son of David, have mercy on us." The record tells us uJesu, njengoba izinto ezimemeza, wahamba wangena emzini thizeni. Mayengena khona, kuthiwa zangena nakhona ney'mpumputhe zimlandela. Mazingena, and then uJesu wase-ke ezinikeza i-attention. Note that they've been calling on him, zimlandele, engenzi lutho. Mazingena, uJesu wazinikeza i-attention and he made this statement to them, as according to verses number 28, "Do you believe that I am able to do this?" So ngamanye amazwi ukuthi uJesu ukungibiza akwanele when there's no faith in it. Ukungilandela, mhlawumbe ngaso ningilandela ngoba ninezinyawo, hayi ngoba nikholiwe, because I'm not going to attend to the fact that you are blind. I'm going to attend to the fact that you believe that I'm able to give you the sight. Yabona lo Jesu, angizuniphilisa ngoba ngidabuka, ngizoniphilisa ngoba ngiyakholwa ukuthi ngiyakwazi ukuphilisa. Ikhona, bazalwane bami? And the proof of this is verses number 29, verse 2. Jesus touched their eyes and said, "According to your faith, let it be done unto you." Angithi uyabona, kusho ukuthi I'm going to do it, but your faith will tell ngenze kangakanani, ngenze nini. Yabona, iqiniso ukuthi aniboni, iqiniso ukuthi senze nangifica la ngikhona, kodwa yonke lento incike ekukholweni kwenu. That's a statement that Christ is making. He says, "Do you believe that I'm able?" But yebo. But it is according to your faith may it be done unto you. So I'm just saying to us, uma singayiqwalaseli, singayithathi serious indaba yokholo, we are limiting according wethu, ngoba uzokwenza as according to your faith. So mawukholwa, ukholwa kwakho kuphela la, uzokwenza kuphele lapho. Amemazi kusho ufuna umsebenzi ukholo lwakho so that uzokwenzela nangaphezulu kwalokhu ucelayo nokucabangayo. He says to them, and when you think umuntu ekumemeza, you can just say, "Hey, angidabuke ngilungisele." UJesu akanesikhathi sokudabuka ukuthi niyakholwa nje wasenyameze kangaka. Sebemlandele baze bayongena endlini la khona, bemlandela uJesu. No, lokuza neziningilandela, ngifuna uku-attend ukukholweni lenu. Do you believe that I am able? Amen. And mabevuma bethi siyakholwa, sethi, "Okay, i-proof yokukholwa kwenu kuzokwenzeka, kodwa kuzokwenzeka njengokukholwa kwenu." So ngoba mazi uJesu, mina I can do anything, I'm able to do anything, all things are possible, almighty, umnikazi wamandla onke, ngingenza noma yini, kodwa kuncike ekuthaneni isikalo senu sokuthatha singakanani, because what you're going to receive is as according to your faith. Amen. The second part that I note is the statement of Christ. Into eyenzakala la, uJesu, he says to his disciples, Luke chapter number 28, he says, "Asihambeni siye ngaphesheya." Bayasuka bayangena emkhumbini. The record says in the middle of nowhere, bengakafiki ngaphesheya, sebesukile kulelinye ngaphesheya, storm occurred. Umoya omkhulu, amanzi agcwalisa umkhumbi, and the record says the boat was in great danger. Ngithi uyayibona indaba. Basemkhumbini, uJesu uthe, "Asihambeni siya ngaphesheya." Endleleni, abakafiki kuleli phesheya abakulona, sebesuke kuleli phesheya kade bekulona, a pandemonium occurred. Makwenzeka yonke lento, the record said wasegijima one of the disciples wayakuyena, "Master, don't you care that we are going to die?" Jesu uyavuka. Ma evuka uJesu, athi ama-record, he silenced the storm, the wind, wathi akuthule kuthi du. Kuthe makuthula, wase then he turned to his disciples, that is verses number 25. He said to them, "Where is your faith? Kuphi ukukholwa kwenu?" He asked his disciples. I want you to note something here. uJesu is asking a question because mabesuka, he said to them, "Let us cross over to the other side." Note the statement of crossing over to the other side. Number one, the statement is an instruction yokuthi singene emkhumbini siya ngaphesheya, but at the same time, for faith to, ukuze bafake ukholo kule instruction, bafake ukholo kule lizwi, this statement was also prophetic. Because uJesu had to specifically say, siyasuka la siya ngaphesheya, which then tells us that uJesu bese ebona ukuthi kuzokwenzakalani before bafike ngaphesheya. Then he had to give them a word of assurance that they will reach the other side in spite of what they're going to face between the sides. Ni right kodwa, bazalwane? So uthi uJesu kubona lena, siya ngaphesheya, wasiyahamba yolala. So ngokukaJesu is that the boat and the disciples and himself bakulelizwi more than to be in the boat. Amanye uJesu uthi into esiyenza manje ngokukholwa, asisangene emkhumbini kuphela, kodwa sesingene emkhumbini okulelizwi, siya ngaphesheya. So this then makes ijourney yonke yohambo incike kulokusho kwakhe more than the boat we are in. So when the boat was in danger, uJesu waqhubeka walala umkhumbi usengozini, to prove that impilo ayikho kulomkhumbi, kuleliza alikhulumile. So Jesus was expecting that his disciples will hold on to his word in spite of the fact that the boat was in danger. Umkhumbi wona usengozini, kodwa uJesu uthe siya ngaphesheya. This should have been their stance. Now the Bible tells us then, uma bebona umkhumbi ususengozini, baya kuJesu bathi, "Siyafa." UJesu umangazwa a confession that is contrary to the first declared word. The first declared word says siya ngaphesheya. Abakafiki ngaphesheya, sekufika omunye othi siyafa. UJesu wadideka, kwenzakaleni manje la? Ngoba masisuka ngale besikhuluma ukuya ngaphesheya, masivalelisa ngale sithe siya ngaphesheya, masixoxa la besixoxa ukuya ngaphesheya, in the middle of nowhere sekushintsha statement, siyafa. And Jesus is realizing, no, badedele ukholo ezwini elithi siya ngaphesheya and they changed their confession. Ngamanye amazwi, imeko yempilo has made them to confess what is contrary to what Christ has declared when they started the journey. Uma beqala uhambo uthe siya ngaphesheya, uma kuvela into uJesu angazange ayisho, bekufanele baphendule kuyona bathi, noma nganje kodwa sisaya ngaphesheya ngokusho kaJesu. So uJesu mangazi bayishintsha i-confession because of the present circumstance. Then he says to them, "Where is your faith? Luphi ukholo lwenu? Because anikwazi ukuthi siyafa nisakholwa." Oh bazalwane, uJesu umangela ukuthi le confession yokuthi, "Master, don't you care that we are going to die?" ivelaphi, ngoba okholwa akakwazi ukusho kanje, ngoba okholwa kufanele ukuthi noma kunje abe ethi kuyena, kodwa umaster uthe siya ngaphesheya. That's what faith does. Faith is not moved by circumstances and issues of life. You continue declaring what you are believing in the absence of signs for possibilities. And uyabona umama, ingane ifile, wayithatha ingane ifile, wayipheka phezu kombhede endlini yomprofeti, wabophela izimbongolo, wahamba olanda umprofeti. Mayihlangana nenceku ithunywe umprofeti, iyambuza ukuthi kunjani, uthi umama, "It is well." This confession is contrary to the experience that she was going through, but faith said to her, "Uma usayikhuluma enye, khuluma lo ikholwayo." Ah, bazalwane bami, ni right? Kodwa ukholo lwathi, let me continue. Ungamamazi yathi ingane mayifa kulo, ngoba iBhayibheli yafela kuyena lo mama iphethe, yathi mayifa ingane kuyena, lwathi ukholo ayifanga, wasethatha iside lokholo, eyibona ifile, wasethi, "Angisezukukhuluma ukufa," ngoba ukukholwa kwami ukuthi ayifanga. Wayithatha wayoyibeka, and a proof that ilevel yokukholwa lo mama ibe strong kakhulu, uma kufika ubiza umakhelwane, naku kufika ubize nalabo abasebenza, akabizi nendoda yakho ukuthi eyibuya ingane seyifile, akabizi umuntu, uvela uthi nje, "Ngicela ukuhamba ngiye kumprophet," because faith said to her, "Ungcwaba ukho lekhaya." So in isystem yonke yakhe wayeseyithuna yavumelana nokuthi akho mngcwabo lekhaya, akufiwe lekhaya, ne-confession yakhe yahambisana nalokho akukholwayo. Mabebuza ukuthi kunjani, uthi, "Is well." "How is the husband?" Uthi, "It is well." Bese egcineni abuze nceke, "Ingane injani?" Athi, "It is well." Usho ingane efile, uthi, "It is well," because once you have decided to believe, confession does not change. It sticks to what you are believing. Akudingi kuze kubonakale sengathi kungenzeka bese sithi ke so ngasho. No, kulento nje make nje wakholwa, unamathela ke, awusakwazi ukukhuluma enye, awuyishintshi confession. I'm gonna make this thing because sometimes some level of knowledge in the absence of faith. will lend you to a doubt. Mangiphinde, kwesinye isikhathi olunye ulwazi onalo noma lu right, kodwa uma kuwulwazi olungenalo ukholo lungakwenza ungabazi. Kanjani na? uJesu, John 11, Jesu uhlangana nontombazana uMartha. Uthi uMartha, "Lord, if you were here, my brother would have not died." Uma bowukhona nga umnawethu akafanga. Bese ethi uJesu kuyena, "Nokhuleka sisi, umnawenu uzovuka," because usisi uthe kuJesu, "Ngiyazi ukuthi namanje noma yini oyicelayo uNkulunkulu uzokwenzela kona." Le statement esithi namanje noma yini oyicelayo ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela kona, i statement esithi kusengenzeka noma yini manje. Nikhona, bazalwane bami? And then uJesu, from that statement sikaMartha, usiya attenda kusona, uthi, "Hayi, umfweni uzovuka." Mayiqeda ukuthi umfweni uzovuka, doubt kicked kuMartha. Wezwakala sethi, "Ngiyazi uyovuka ngomhla wokuphela," because ngokolwazi analo akayisiboni possibility kulo 4 days ukuthi khona into sangavuka, because i level ye knowledge ayinayo, akanalo ukholo kulona manje. Lona manje kade emusha akawukholwa futhi ukuthi namanje noma yini oyicela kubaba ngakwenzela yona umusho, because it's the knowledge that she has. Wanele wathi uJesu, "Hayi, uzovuka," wavele wakhumbula ukuthi seku 4 days lapha, nalokuvuka ngathi akusekho possible. Even mase bephambi kwethuna, uthi uJesu, "Susanitshe." Ubuya yena uMartha uthi, "Inkosi, sezizine insuku ela." And Jesus is saying to her, Did not I tell you that if you believe, you shall see the glory of the Lord?" Uthi, "Yabona lento ongibelesele ngayo yokungabaza kwakho, ngoba ngokwakho mawuzwa iphunga lokuthi kusho ukuthi usebolile, njengoba uzwa lephunga, i-conviction yakho nokwazi kwakho ne-knowledge onayo ithi sekuphelile. Manje ngokwami mina Jesu akuphelanga. Now into engidinga, ngifuna ngithathe wena ngikubeke ngasesayidini lokukholwa ukuze ubone njengoba ngibona." So I'm saying to you, kwesinye isikhathi any information onayo ingakubambezela to see what the Lord is able to do. It's the same situation in Luke chapter number 1, I think. uZakaria ithi ingelosi kuyena, umntwana uyeza. Uthi uZakaria engelosini, "Hayi, sibadala, noma usemdala kakhulu." So lento ngokwakhe mebheka, it's not possible. Ingelosi siyamtshela, "Imani, ungabe uyithatha mawala lento lengisho, ungayithathi kalula, i serious lento, ngoba into ezokwenzeka nje singakayi kude uzoqala ukuthule wena so that uzobona this word can do anything." Oh, bazalwane, phela lokuthula kaZakaria akusikona ukuthula kokuqalekiswa, ukuthula kokumprofeti lelizwi lingayenza into ngaphandle kwakhe, ngoba yena uthi mayizibheka ukuthi ngimdala, ubheka ugogo uthi naye umdala, kanti le ngane ayizukuphuma kwi-age yabo, izophuma kuleli zwe elikhulunyiwe. Usethi, "Ngizokuprove leli zwi lizo lesibeletho othi sifile, uzomangala sizobamba ingane, sesizoyithatha kuleli zwe." So what she needed to do, Elizabeth beno Zachariah, is just to believe what the Lord is saying. So I'm saying to you, make nje lezwa izwi kaNkulunkulu, the expectation ukuthi ukhipha ukholo and then you profit from it. This is how you have result. This is how you profit from the word, is that when the word has been declared, you just believe it, bese uyithulisa yonke into oyaziyo. Futhi makuthiwa, I was listening to a statement very carefully on Saturday when I was in Joburg with my friend Apostle Ratebe preaching. He made a very profound statement. If you check in the book of Kings, kufika isiprofeti esithi ngakusasa ngalesikhathi kuzobe kuyinala, ngesikhathi kunenkinga lapha eSamaria. Sithi ngakusasa ngalesikhathi kuzobe kuyinala. Then usethi omunye la uRathebe ukuthi kwakusifundiswa lo baba, usethi lo baba, "Hayi, lento ishoyo is going to be impossible because of the present circumstances." Bese ethi, "Ngisho uNkulunkulu angavula amafastela ezulu, lento isho ayinakwenzeka." And Rathebe says ubengcono esathi ayinako kwenzeka, ulimale bese efaka uNkulunkulu naye kule meko ayibona impossible, bese ibona nakuNkulunkulu impossible. You see, this is the evil of the unbelief, because uNkulunkulu iyamsqueeze, izomfaka kulongakholwa kwakho. Yemenze sengazathi uNkulunkulu ubala njengawe, ucabanga njengawe, ukhuluma njengawe, ubona njengawe, kanti yena his ways are higher than our ways. Nikhona, bazalwane? Thina siyazi uma ufuna amanzi fa uye emfuleni, yena ngakuthuma. I think I said this is some years ago la esontweni ukuthi uNkulunkulu mengathi yempompini, ufike kumpompi kunekhanda kuphela, yabo, ikhanda lampompi, ipipe lingekho, athi vula kuzophuma amanzi. Makusho yena azophuma. But it will take faith to do that, because mawubuka nje isibindi sika Moses, uNkulunkulu uthi kuyena yedwaleni, bafuna amanzi, uNkulunkulu uthi yedwaleni, idwala nemvelo yalo alinamanzi, aphuma emaceleni, awaphumi kulona. But that day uNkulunkulu ekhulumile, kwasho ukuthi kunobaba okhuleka kuthiwa uMoses, wathi uNkulunkulu sometimes will not point you to the things that you know, because uNkulunkulu akafuni ukuthi mawenza ube ne-thought yokuthi possible bese kuyisikhathi sokuthi kwenzakale, ufuna ukuconclude ukuthi uyena owenzile. You're right, bazalwane bami. I'm saying that's what faith will do. Ukholo luzokuvumela uye ubhekile ubone lento angaza thithi inakho ukuthi ayizukwenzeka. Bese ukholo lithi ya lapho, so that you will prove what God is able to do. The faithfulness of God, you will get an opportunity to prove it. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. In the records of Mark chapter number 9, nakhona futhi sizwa isitori esimangalisayo. Ubaba ufika nomfana ukuthi uJesu uthi abafundi bamthandazele, bayathandaza, bayahluleka. Mabehluleka uyamthatha umusa kuJesu ukuthi uJesu ke ngicela ukuthi amlethe kuyena. Ngesikhathi enza naye kuJesu, uJesu he looks to ubama, umntwana, abafundi bakhe. He says this statement to them in verses number 19. Jesus said to them, "You faithless people, how long must I be with you? How long must I put up with you? Bring the boy to me." Ngifuna sibuke le statement sika Jesu. I statement sika Jesu sithi, once you have faith, you don't need me. UJesu make wakholwa, awusoze udinga ukuthi uzungibone ngamehlo. Once you have the proof of that, uthi make wakholwa, you don't even need his attention, is the woman that came behind with an issue of blood for 12 years. UJesu had no appointment with the woman. Nikhona ukuthi, bazalwane bami, uJesu in his coming, kwiplan yohambo lwakhe, umama bengekho eplanini, uphuthuma la eya khona. Kwasho ukuthi kunomama osesube wakholwa. In Bible she came behind, wathinta umphetho. Manje uJesu uthi yabona lokuhlala uthemba ukuthi mina ozokwenza uzokubambezela. Angabulula ukholo lokuthathele lokho okufunayo. Yayibona leyo nto? Jesus is saying ngoba uJesu uthi hayi no, yabona ngamamazi, he said to his disciples, yabona lokuthi nihluleke bese nithemba ukuthi ngoba ngikhona. Oh no, ayisebenzi kanjalo, kufanele ningahluleki, because ngoba Jesu akamboni okholwayo ehluleka. Then after that bese lo baba alethe ingane yakhe. Mawehle ku verses number 23, 24, yeah, 23, uzwe uJesu enza le statement, "Kokholwayo all things are possible, kokholwayo all things are possible." UJesu sethi, yazi ukuthini, the reason why ngikhathazekile ngani ukuthi ngizoluke ngihlezi nani, manihluleka ngiyanisiza, kuzoba nenkinga. Ngicela ukunazisa ukuthi there's a terrain, there's a level that you must reach where all things are possible. Nikhona, bazalwane bami? Uthi uJesu ngifuna nani bafundi bami, noma ngingasekho, kodwa you live in that terrain where all things are possible. Ngamanye amazwi, I'm saying to all of us namhlanje as an encouragement, bazalwane bami, is that noma ngabe ubhekene nani, noma ngabe wenzani, noma ngabe ulaphi, note that it is important that you work your faith for the sake of the result that you must have in life. Kwesinye isikhathi ungacetha amadimoni kanti akusiwona, ungacela uyathakathwa kanti awuthakathi. It's just that you do not have enough faith to access what the Lord has predestined for your life. Ayikho into oyicela ezulwini esazokwenziwa, yonke isiyenziwe. Ayikho idingayo esazokwenziwa, yonke isiyenziwe. The question, are you able to take it? The question, are you able to receive it? Because faith enables you to receive the things that are predestined for your life. Yayibona leyo nto? Ngamanye amazwi, you work your faith so that. Uma kuthiwa nansi into, akunzima ukuyithatha ngoba ukholo lwakho lulungele ukuthatha. Ngamanye amazwi, ukholo put you into a terrain where you are in expectant that the Lord is going to do something here. Ayikho into uma ufika kuyona ukuthi uyoshwele wabo kuyoba yini. Uthi uma ufika nje ukholo ukuthi uNkulunkulu khona into azoyenza. That's why you must have faith, because wherever you show up, you come with the answer. Ukholo lwakho luba impendulo, ukuthi mawuphonseka la luba impendulo, mawuvimbeka la luba impendulo, makunentaba phambi kwakho luba impendulo. So I'm saying to you, why you must work your faith is because faith is about the life of results. Nezona nto zaba, faith is about the life of results. So akufuni ukuthi uma sibona ngazathi impilo yakho iyabambezela bese sithi, "Hayi, uhlulekile." No, awuhlulekanga. Work your faith. How do you work your faith? By continuously hearing the word. Njalo uma uzwa izwi, ukholo lwakho aliqhubeki lifane. Uma ubona ukholo lwakho lumile, check ukuthi uzwa liphi izwi, because your faith is dependent on the hearing of the word. Awukwazi ukuzwa izwi ukholo lwakho luqhubeke lumi. Ngatshela omunye ngathi, "Mina nibakazi ukuthi nithi inkonzo iyavutha kodwa niqhubeke nisahluleka ngaphandle, ngoba kusho ukuthi lokuvutha has done nothing to your faith." So there has to be the like uvutheni asizwe izwi, because izwi grows our faith. Ukholo lwethu lukhula ngokweze silizwayo. Ngamanye amazwi, ma ufuna ukuphumelela, yizwa izwi lempumelelo. Ma ufuna ukuphila, yizwa izwi eliphilisayo. Ma ufuna ukukhululwa, yizwa izwi elikhululayo, because your faith is dependent on that word to grow, to be strong, to give results. Yabona, njengoba nje Peter said to Jesus, "Oh, uma kuwena, isho ngizwe." Kusho ukuthi this is faith declaring ukuthi we can do anything if nje wasinikeza izwi. Yabona, because ukholo lufuna ukusebenza phezu kwezwi. So I'm saying to you, you as a child of God, at the hearing of your word, your faith is growing. You have an appetite of reading the scrolls, have an appetite of hearing the word. Ungayivumi into ezibayo ukuzwa izwi, ngoba it is an indirect attack to your faith ukuthi uzwe yonke into kodwa izwi ungalizwi. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. You see, when you live in an environment yabantu abakhuluma ngokuxakeka nosizi, nani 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 nani, then ngiyaqaphelisa namhlanje, is an atmosphere. Words are an atmosphere. Words are an atmosphere. The right was about uma izwi laphuma, is an atmosphere. You'll end up carrying that atmosphere, because into eyenzakala, amazwi mekakhulunywa, lo wazwi lahamba naye. Yeah, right, what? Angiphinda, I'm saying wonke amazwi akukhulunywa, makukhulunywa is an atmosphere. Mekakhuluma nje amazwi kuwena, uhamba nawo. It's either meditating on them, or amanye they install fear on you, amanye they bring doubt, amanye yenza sikuba ngazathi ithi tomorrow is not possible. Amazwi hayi ukuthi, because once those words are declared, they create an atmosphere. So when you have a positive word, the word of the Lord, the promises of the Lord, they are able to address that atmosphere that is a negative and reverse them. Ngoba kuthi mathiwa, "Hey, uzofa," ukukhuphukele lizwi, "I shall not die but live and declare the works of the Lord." Yabona? Liphusha le atmosphere ungazi uyamukele, wamukele yokuphila esezwini olukholwayo against ingxoxo zabantu nokusho kwabantu. Nikhona, abazalwane bami? I'm trying to simplify that one so that I want you to be careful, because izwi laNkulunkulu maliphuma liza kuwe, kufuna ulibambe until Jesus comes, because it's the result that you must have in life. Bese kuthi amazwi abantu uwahlole ngezwi likaNkulunkulu, ukuthi leli zwi lomuntu liyavumelana nezwi likaNkulunkulu, so that mali ngavumelani nalo, ulikhabe ngaleli zwi kaNkulunkulu likuwena. That is why you must have more of God's word in you, so that you will be able to address issues of life in the stance of what God has said. Uma uNkulunkulu ufuna ukwenza akushilo, afa let's go to ubaluleli verse, mama. Remind me what I have said. Isaiah, awubheke lapho, Isaiah. IBhayibheli yami ungiphucile ufaith. Yes. Remind me of my word. I want to show that one, then I'll be out of your way, bazalwane bami. Ufavor uthathile lokhu zena. I think Isaiah 43 verse 25 or Isaiah something. Ake nivuleni nonke ngifunde. Igama lenkosi ngizolithola lo verse. Eyinto ngishaya amanzi. Isaiah 60:22. Chapter Isaiah 60:22. Isaiah 60. No, don't try it. Is it Isaiah 60? Isaiah 43:26. Yes, that's the best. I want you to read. What translation is that? I've got every translation. Yeah. Read the first one. What the good news says. I want you to listen to the statements made here. Where's the other man? Let us go to court. Listen, listen, listen to this is what the Lord says here. Let us go to court. Bring your accusation. Present your case to prove you are in the right. You see, the Lord is saying, if there's something that needs to be done for your life, go and find the promise that I have made, that I have said, I'm going to do something concerning that issue. He then says, when we're doing that, sifana ukuthi siye enkantolo. You are saying, Nkosi, isithembiso sakho sithi, and this is the experience I have, that I believe that wena uthenga impilo yami. Then ngithi ke uNkulunkulu lungisa ke angifani nokusho kwakho. Are you hearing that? New Living Translation ithi Let us review the situation together, and you can present your case to prove your innocence. You see, the Lord is saying, is it uNkulunkulu uthi yazi ukuthini? Mina lento ngayilungisa manje. Uma ungangithola ungangikhombisa ngake ngathini ngalento. So that's what faith does. Faith ivele ithathe izwi lakhe ithi uNkulunkulu uNkulunkulu, this is what you have said and this is what you are believing and this is our expectation and this is how we should be and this is the result we must have. Niyezwa nto zabami? So I'm saying to you, you as a child of God, you must give yourself time to know ukuthi inkosi itheni, nezethembiso zayo zithini. Then upon that, so uyazi ukuthi your faith has a stance. So whatever you are facing, would know this is what you have said in your word. You shall never leave me nor forsake. This is what you have said into your word. Niyabona bazalwane bami? So that's how faith works. Have more of His word and have good result into your life. That is all for today. uNkulunkulu anibusise. Bless the Lord. Amen. Let us receive the offering. Then after that, we will then do the closing. Bless the Lord. Let's come and give. Amen. Akushaye ile ngoma le esengikhohle. Bengifuna ingoma engathi i-jazz kodwa bless the Lord. Khona ingane ikhala phi ingane? Khona ingane la ekhaya. Wemntwana. Bless the Lord. Ba-ra-ba-ba. Ba-ra-ba-ba-ba. Ba-ra-ba-ba. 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 Ba-ra-ba. Thina sesinesikhathi eside sasonto. Ba-ra-ba-ba. Ba-ra-ba-ba-ba. Ba-ra-ba-ba. Awuyayihle ngani? Ba-ra-ba-ba. Ba-ra-ba-ba. Ngizohamba. Ngikude nami ngize ngijabule ngibone ngizohamba nami ngize ngijabule isindile ngibone. Hayi phela sisacula ama-chorus lawa, hayi le worship team le ezodlala, sasicule serious, cule wedwa parapapa parapapa parapapa. Ama-keyboard ayengekho phela, ephuma emlomeni parapapa.